Manje ke usenkingeni umakoti othi mayefika emzini athi mina ngize ngomyeni wami. Ngoba I understand ukuthi you are here to assemble a structure. A structure you cannot assemble nge-object eyodwa. Njengoba uze la angizile kubabuzuma kodwa ipackage yonke afika nayo ngize kuyo. His mother, his father, his brothers and sisters, nengane uma ngimfice nezingane ngaphandle. They are all part of the package. Uma ngizokwakha le structure ngidinga ukuba organizer bonke. And give him a family structure. Kaningi ke siyahluleka singomakoti. Ngoba vele ufika kuleya muzi bengakufuna ngithi abakufuni. Vele abakufuna akufuni noma mezala tuthathelwe nje le ntombi yomsuthu ngoba bekukhona intombi yakabani lapha yakadlamini bekufanele athathe yona. Avinezitho le ntombazana. Wayosilandela le nto yasebasuthwini enemqondo. But you are here to structure his life. And Nomamezala is part of the package. Ekuthanda engakuthandi, she is part of the package. Asikwazi ukuma le structure engekho. Ukuze sime lesi structure sempilo yomyeni wakho uyamdinga naye to build this structure.